Ndlovu TV, siyakubingelela kuhlelo lwakho izingoma eziyishumi eziqokele phezulu. Kumculo waseMaqongqo sisanxusa abaculi ukuthi bathumele izingoma zabo ohlelweni ukuze zingene ohlelweni nazo. Okwamanje sisenengoma eziyisishiyagalombili sizodlala zona, kodwa sisalokhu sinxusa ukuthi abaculi bathumele izingoma zabo ukuba zibe sohlelweni. Ndlovu TV, uhleli nomboniseni Ndlovu, awukulalele izingoma esinazo esisazitholile kubaculi ngemvumo yabo ukuthi sikhone ukuzidlala. Ingoma esizoqala ngayo, sizoqala ngengoma ephezulu esemuva, number 8. Zonke ingoma esizodlala sizodlala imizuzu emibili mase kudlulela kwenye, imizuzu emibili ingoma iyi-1, imizuzu emibili ingoma iyi-1, size sifike ingoma eqokele phezulu. Siyacela-ke umphakathi wonke ukuba nivotele ingoma eniyithandayo, nivotele umculo enimthandayo ukuba ahlale eseqokeni, ukuze ahlale eqokele phezulu. Lo enomvotela ngamavoti wenu uyohlala eqokele phezulu. Sizodlala uhla lwezingoma. Siyacela nivote izingoma zaseMaqongqo, umculo waseMaqongqo. Kubo bonke abaculi baseMaqongqo siyabamema ukuthi babe yingxenye yohlelo lweNdlovu TV. Awukumamele, usazise ukuthi yiphi ingoma oyithandayo, yiphi ingoma ongathanda ukuthi iqokele phezulu kulezi ezikhona nakulezi eziseze. Sazogcwalisa nangezinye ngemvumo yabanikazi bomculo. Esikwenza kule weekend ngeke ukwazi njengesophi wena kuphela uzosibona ngomsombuluko sesinekhompe emaklabhini basibuka kabi. House party is the key. Khula box incane sinolova sinamela ifridge siphethe izingane zama-weave Brazilian hair siphuza ngama-heel women of the year sidlala usiphinde boxing ngensimbi yehenisi. Get pressure shoots with villa squares a piece. School is daily 80, so I think it's stingy dash. She knows that was singers as it's singing was a pelu cash. If you ring and when's all or then you living in the past. DJ with desk. Number ones and twos ungas of fungu shy mets. Surround the fireplace, Gushinyama Gushu Flebush. Kata Shisi Shaka Tilu Tazana Zabe homeless. If you know about City Puzunga Palace. So fucking Jinsi Ponex Sussex in Jenge Papalas. Then you must get a plus. Petty Moto Shaga, you king Chininga Kalas. Gafik Netrechos of Figure when you best spend this. Saling and I'm a great get and say I'm a standard. Desha si bouger, desha si bouger, oh desha si bouger, desha si bouger. Na bucha la boucher, vela si quelle, oh desha si bouger, desha si bouger, desha si bouger, desha si bouger, oh desha si bouger. Ndlovu TV, Ndlovu TV, number 8, number 8. Sure. Excuse me, ngicela ungipasele iglass nami. Shaye lo fofinger ngithi ukudidisa igazi nami. Awudeshe sibudle bulethe siphuze ngishaye isip nami. Cine lama shots ezinye ziyakuchuza kwiskim sami. Ngafunga budlelwe palace ba up and down oqueen. Flopper khona ibounce uthola ibetch uphume cool queen. Ngapha zinguda na yonke le weekend. Ndlovu TV, Ndlovu TV.
Number 6 votela oyithandayo, votela yakho. Ndlovu TV, votela oyithandayo. Number 6. Number 5 khetha oyithandayo. Uhla lwezingoma eziqokele phezulu. Khetha oyithandayo. Ndlovu TV, khetha oyithandayo. Number 4 khetha yakho. Ndlovu TV. Uhla lweqokele phezulu. Khetha yakho.
ngicele mngane nami ngake ngadlala isikhwele kwangimela ngifonele ngicathi ethamini imphelele Khetha eyakho Ndlovu TV. ubani wathi usebekhande ngicela akakwazi kuphela Number 3. Kufikile lakhala ngamashoti awu4 posi ibhodlela wabenika uzi sathi buselezi awubuselezi wena ubuselezi sasekuseni sofukela kagogo sithi stopho siqede sipasa amashezi sivele siqonde ngqo bese sinikele kawashi siphinde sipasa amawashi kodlala isikhotheni Ndlovu TV. Number 2. Khetha eyakho Ndlovu TV. Ashabalala wonke lamathemba Ashabalala wonke lamathemba Bese ngithembile ngithusa ngowami Bese ngithembile ngithusa ngowami Alengidedele ngihlale naye ngevalentine Alengidedele ngihlale naye ngevalentine Alengidedele ngihlale naye ngevalentine We alengidedele ngihlale naye ngevalentine Usando Ndlovu TV. Khetha eyakho Ndlovu TV. Bese ngithembile ngithusa ngowami Bese ngithembile Kusolwa ukuthi badutshulwe ngabantu abeba imfuyo Ndlovu TV. Inqwaba yamacala amayelana nesihluku esibhekiswe kwabesifazane Number kanye 1. nabantwana esifunda. Bhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala, ukuthumba, ukugebengu, usebenzisa isihluku, ukushaya ngenhloso yokulimaza kanye nokubamba inkunzi. Kubulawe iphoyisa eliminyaka engu-32 ubudala neziguli ey'bili. Kwabekwa amacala angu-1151 aphathelene nokuhlukunyezwa ngokocansi kwabesifazane nabantwana. Imindeni eminingi ethekwini namaphethela ayikazitholi izidumbu zethu. kufanele
Sisavela isimilo ingane ejabulela ukuzala ngoba zohola imali eqola ngithi zinamalungelo emaklabhini izibhula iqola umfana uyasebenza uhola Friday Monday useqedile umholo last warning bayamxosha ubuye ubhodla umlilo sometimes omunye uthatha umcilo ayihilele cha leli cile azikudideke ngisho isilo real ishintshile impilo akusafani namandulo nowadays ma urich ma wisqa that's why namantombazane dayisa umzimba athi afuna isaka umfana 16-17 drug addict ades criminal akafuna ukubizwa ngomxhaka ufuna ukubizwa ngopaka moja mkhuzu uvukula I mina leni yangixaka this world is full of stress sekuzwe kuthiwa khona raping anencane na 2 years kodwa lelo kazi endosi yeze hayi kahle kahle angazi ngiqale ngane emampeleni Thixo somandla ngenelela kuyonakala emhlabeni banje bonke badwanguze bumnyama bahlose ukujabula ukushoda kolwazi okubamemele ekufeni sala lake sekubanzima nokuthikika ubuthongo kubuya kwemicabango kuletha uvalo lungikhubaza umqondo imini obusuku emalokishini rhujwana ngempombe igameko zadeli ngenza ngisola umhlabi sona sikoko ngiyafisa ukuveza umqondo ngishoda ngawo ukuchaza amazwi idrama hot card uthando luphendula iy'nceka abathakathi zikorobela abafethu sebewasho kwangaphasi cure abort ema-hospital igcwala into ongayazi mother of click ma-2k le nto ngathi isitayele masontweni opast i-competition nangentshumayelo papers and TV news indoda idubule Ndlovu TV, Ndlovu TV, ohlelweni kwezili ezilishumi eziqokele phezulu. Khetha eyakho, khetha eyakho. Uhleli nomboniseni Ndlovu ohlelweni lakho. Umculo waseMaqongqo. Izingoma eziyishumi eziqokele phezulu. Khetha eyakho. Siyacela ukuba nivotele ingoma enizithandayo, nisupporte, nilekelele umphakathi, kubaculi abasemphakathini. Khetha eyakho, votela ingoma oyithandayo, othanda ukuthi kube yiyo eqokele phezulu. Usazise kuma-comment, usazise ku-WhatsApp, usazise ngengoma oyithandayo. Nabaculi bonke baseMaqongqo siyabamema ukuthi bavote babhalise umculo wabo bazivumele ukuba siwufake ohlelweni. Siyabonga. Mboniseni Ndlovu ohlelweni lakho Ndlovu TV. Ungasuki phambi komabonakude wakho. Siyabonga. Seningavota